Ngibingelele kuzo zonke iy'ndawo la okufinyela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana, bayamazi abaningi kuyo le channel enkulu uMkhanyakude TV. Bafowethu, inkulu indaba laphana wengane zakwethu. Sizokhuluma ngodaba oluthinta osaziwayo ngokungabonakali kwi-top 6 yekhuphuka nezakho kumcimbi ozoba seCarsfontein ohlelwe uNgelo V. Into eyenzakalayo laphana bafowethu, usephumela obala-ke laphana umholi oku-DST ukuthi bafowethu akuhambi kahle, uqhekeko luningi, luqale ngamakomiti, amakomiti kade eyithathele iy'nqumo nokungabonisani naye. Lokhu kudala ukuthi abantu bangakwazi ukuthi bavote, okuyisizathu esizwakalayo bafowethu, ngoba siyazi ukuthi osaziwayo bebenza kahle kakhulu uma sikhuluma kwezomncintiswano wabalandeli. Fanele ngabe kwi-top 6 bakhona ngokomlando, ngendlela esibazi ngapho osaziwayo. Iy'nqwele nje, abalandeli abaningi bayazi ukuthi ugqoko belunabo abalandeli njengamanje, kodwa alibonakali kwi-top 6. Futhi uphinde wasola-ke laphana ney'nduna likomiti ukuthi agqugquzeli kwi-social media ukuthi abantu abavote, bese lize lathatha isinqumo sokuthi lizohambela ama-branch lona mathupha, liyibambele lona mathupha, okuwukuthi mhlawumpe kukhona okuzokwenzakala-ke lapho-ke njengoba lizoyibambela lona mathupha, ngoba liyabona ukuthi lento yamakomiti ney'nduna kukhona ukungabambisani kahle. Kodwa-ke sikuthandile-ke laphana, umuhle ngemali ubesevela-ke laphana, uyena futhi osherele post laphana kwinqwele ukuthi njengamanje abalandeli baka-DST ibona okufanele ukuthi baphushe u-DST, kulihlazo ukuthi bangaveli laphana kwi-top 6, okuyinto ebuhlungu kakhulu-ke leyana bafowethu, esicabanga ukuthi izolungiseka njengoba kusele amaviki 2 ukuthi ibe khona ikhuphuka nezakho. Mina ngiyafisa ukuza uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula iy'nsolo ey'vezwa u-DST, ubona ukuthi izona ngempela yini ey'dala ukuthi angaveli kwi-top 6? Ake sidibane laphana kwi-comment section, ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Si-channel hamba phambili uMkhanyakude, sithi siyabonga. Ikhathi ngabe. Kulezo nsuku kaDisemba konakele, sewushaya kwelakithi, ngiyongena sengijujile, ngiyongena sengijujile kude kwelakithi, ngiyongena sengijujile, ngiyongena sengijujile kude kwelakithi. Ilanga lisheshe lashona, shwele nkosi, yeyi, welanga lisheshe lashona, shwele bakithi, hey, ngiyongena sengijujile, ngiyongena sengijujile kude kwelakithi.